ubhuti uMduli, ngibingelela usisi uMroza, ngibingelela ubhuti uSicameza, ngibingelela abalaleli bonke. Uthola ingane nje nawo wonke umuntu. Iqala nini lento ku-Alondre? Imqale ena 3 months. Uqala njengani umuntu ongazi? Kuqala kwavuvukala nje esihlatheni ebelevuvukala. Yeah. Sase simusa esibhedlela kudokotela uMthabele eTrubheni eBergville. UMthabele wasesedlulisela eEmmaus wasibhalela incwadi. eEmmaus sasesedlulela eLadysmith. Masiphume eLadysmith sasesiya eGrace. iGrace nayo yasenzela nayo futhi incwadi ukuthi asindulele iNkosi Albert. Mase sesibuye iNkosi Albert saphindela yo khona eGrace ngoba namanje bisamba yona eGrace. Yeah. So umani qala nini lokuhamba zonke lezi zinto lezi ubona nini la ukuthi hayi ngathi lento lena kuyona into encane because qala bese ngathi kuvuvukala nje okuncane because wonke ingane ingavuvukala mhlawumbe eshayekile njalo njalo. Yilini la ubona khona ukuthi no ngathi lento ingaphezulu kokuvuvukala nje? Ukuthi uSicameza la ngibona khona ukuthi kuyavuvukala, ngibona ngokuthi mayekhula nako kuyakhula, nako kubele kukhula nje nesihlathi siyakhula njengoba kwaqala kwangangaka kubele kukhula naye nje ngoba bele kukhula nako kuyakhula. Akekho umuntu okaba nomlando njengalo emndenini wakini nowakababa wakhe? Cha, akekho. Bathi yini udokotela? Odokotela baqale bathi mhlambe ngenzeka kuba isimilela kwahamba ayi akusikhona bagcina sebethi kuzenza ngazathi ihygroma. Bachaza ukuthi yayibangwe yini isifo esilaphekayo mfowethu? Cha azange bangichazela. Angifuni ukukhuluma ngoba lento le bhuti Sicameza iyakhula nayo ngoba ekhula nje kuyakhula nasonyaweni kuyakhula nakona. Ngoba ngisho isicathulo akagqoka isicathulo esinormal njengabanye abantwana, ufaka isicathulo yena esigrasshopper. Esi half boots. Mhlawumbe ungangena nje lapho ngicela ukubuza odokotela abakaze basho ukuthi bakhona abanye abantwana asebeke bafika nesimo esifanayo noma kwabadala asebeke bakubona lokho noma nabo bathi baya kweshwama bayaqala? Cha, abakaze bakubona ngoba mangabe besiya esibhedlela eGrace bebefike bengene bonke odokotela beze bazombona bamcheck babona ukuthi hayi lento le iyakhula ikubele ikhula naye. Ukubhlungu uthini umntwana uthi kubhlungu? Cha, akubi ibhlungu sesoMroza. Ngelinye ilanga uma ke ayithinta indlebe yakhe uyasha athi mama ibhlungu ngoba eGrace bagcina lento sekimvala nento engazathi izenza sathumbu bamsika bamenza operation base sebemnikezela lento mewumfaka lento babenzela ukuthi indlebe yakhe izokwazi ukuthi ivuleke. Yena ke mewumfaka ukuthi mama lento ibhlungu yenza umsindo kuye. Ngifisa ukuthi sivale siye kwabanye ngoba sifisa usizo. Uphila kanjani umntwana? Uyakwazi khonta kwazi ukuzenzela yona? Yebo uyakwazi ngoba uyafunda esikoleni. Ngifuna ukubheka naye impilo yakhe esikoleni. Ufunda kanjani? Unjani ukufunda esikoleni? Uyafunda. Ngoba esikoleni sakhe yafunda kusentombane. Ngifisa ukuyibonga kakhulu isikole lisala lapha eBergville entombane obesingwenya. Othisha omkhulu umem Shabalala. Akakaza abuye esikoleni athi mama abantwana mhlawumbe bangiphathe kabi. Isikole iyasithanda kakhulu ngoba akalovi qobe esikoleni. No, siyabonga kakhulu ma. Boy uphi? Ngifuna ukukhuluma naye kakhulu. Ufuna ufundela kuba yini manje musomdala? Ufundela kuba yilawyer. Uqashe nomalume uSicameza. Ngizwile ukuthi uzomqasha. Uzongithengela nemoto futhi akithi. Yini la uthanda ukuba ummeli, uthanda ukungena ezifundweni zomthetho? Ngoba ngithanda kakhulu izincwadi. Ngoba kuyafundwa lapha ya kakhulu. Yebo. Okay. Manje uyaphasa nje? Ngiyaphasa. Uyadlala neminye imidlalo esikoleni? Yebo. Udlala le yiphi imidlalo? Isoka. Udlala noma baba? Hangasi. Khona lawa bakora khona. Yeah. Hawu ngempela. Umalume wamjika nje? Ngimba. Umbuka ukuthi jump kancane.
Okay, siyabonga ke mshana, siyabonga kakhulu. Mthu ngiyazi sokhuluma nodokotela base sibuya kudluleni kwezinye izinto esikhona ngaphambi kwethu. Ngiyazi sike saba nesimo esinjengalesi. Ucwaningo lwakho luveza ukuthi ihlobo lule surgery makuyi surgery yini engenziwa la? Njengamanje sekucacile ukuthi ezibhedlela ezikahulumeni nabo badidekile abasazi sifo ngoba bakasidiagnose ukuthi isiphi. This is why njengamanje sidinga ama specialist and ama specialist athola ezibhedlela ezibizayo. Office njengoba bengenayo imali sizocela usizo South Africa ukuthi sicela balekelele ngempela zasikwazi ukuthi simuse kulabo doctor aba specialist abazokwazi mhlawumbe ukuhlonza ukuthi isifo sini lesi. Bese sazi South Africa ukuthi sinesifo esinjengalesi ngoba siyaqala ukusibona. If besikhona ngaphambili ngabe mhlawumbe basihlonzile lapha nokhulumeni ukuthi isifo esukuthi igama laso. Okay. Yebo manje ayisekho la isilaphansi. Ngabe isezwe noma isezwe endlebe njengoba ingasekho isilaphansi endaweni yayo. Bonke abantu abanjengalabo bazi ukubakhotheke mhlawumbe ukuthi bangakwazi ukuyenza imalini mhlawumbe isibhedlela ayikho la ihlala khona ingasesilevini manje. Yebo indlebe njengoba niyibona nje nansi la isikhona njengamanje yebo. Umuntu normally indlebe efuna ngabe la yambuza ukuthi khona into esezoyizwa leli side. Yes yebo so siyacela nje ama special avele mhlawumbe just ukuthi basikhothekele. Mfethu sineyibhedlela kahulumeni ngithanda udadewethu menze example uthi kuyofuneka ibhedlela ezinkulu ezifana nabo Nkosi Albert. Ngiyazi ukuthi bayile Nkosi Albert kombama Esho if ukuthi bese beya again Nkosi Albert beya ngale understanding esesinayo manje usho uhulumeni bengasibukelela kuloko ngisho ngani sesokhuluma no Premier ngiyazi ukuthi akayena kwi department yakwa health u Premier wesifundazwe but ama colleagues akhe lana akwa health bayalalela bayahlala emaparlament basazothula ama budget speech njalo singaba nengane ngempela siyibukelelayo sohulumeni if besingakwazi ukwenza umzamo ukhona assuming ukuthi udokotela ngobesho as example ngesibhedlela esikhulu esinjengaleso singakwazi ukuyenza le operation lesibhedlela and kungasiza lokho nakena uhulumeni ngoba because mayesivula isibhedlela ama specialty wabiza ezokwazi ukuzoperform umfana ebambisene nodokotela bakahulumeni esibhedlela sakahulumeni because ama coach yabo yes kuba lula ngoba nabo bazokwazi ukugain experience ngoba phela ufikile Nkosi Albert but uyabona abakwazi ukuthi babe ne solution although best diagnose ukuthi isifo sini but abakwazi ukuthi bamenze operation uma sekhona ama specialist kunokuthi uzasuka iprivate esingenayo imali yaso uhulumeni ngabe lapho udlala elikhulu iqhaza. Okay. Says Department of Health umama uNoma Gugu simelane nalele naye spokesperson sakhe silalele mkhaya balalele HOD hulumeni waZulu Natal lalele lena ayidinga health kuphela idinga every department ekhona ngoba sisebenzisana kuna operation Mbongo government lama government department esebenzisana khona singakwazi ukusiza ingane yethu uma wasafuna imali zokuya ku private why njalo masicela usizo fanele sihambe siye ku private sinawo uhulumeni wethu onemthetho sekelo chapter 2 wakhona the bills of rights osinikeza ithuba lokuthi kuwa ama sections ka chapter 2 lungelo lempilo lingelinye lamalungelo akhona nokuthola usizo lokuhlengwa uma kuukuthi yakule yazathi ngibheka nje mthiya nje kusabala ukuthi kube nokukhukhulela ngoqo ukubambisana ikakhulukazi koNgodi ngibheka ukuthi iunion ikhona siyazi ukuthi even kwi medical sector ikhona iunion okunye ngeke ngabuka ngonyaka odlule nje khona loludaba ngicishe lalibhalwe iDaily Maverick bekhuluma ngokuthi kune list yodokotela asebeqedile baqeqeshwa kodwa abangasebenzi ababhalisela ukuthi bakuyi waiting list yokuyo volunteer bafisa ukuyo volunteer ngoba baya specialize kulokho abaspecialize ngakho shuthi ke sebeqeqeshiwe inkinga ke ukuthi isystem ayikwazi ukubama umatha ngenxa usike sabona futhi nini nje kulenyanga edlule kuyo lenyanga sike sabona futhi kunesikhalazo sodokotela bemasha bethi abayitholile imisebenzi kodwa manje futhi nanga bahlele ekhaya nalo lwazi abanalo abakwazi ukuthi bakuyi waiting list yokuvolunteer not yokuthi baqashwe uyabo lonto ngokwe Daily Maverick ebibhale ngonyaka odlule uma ngibuka la kulesi simo somntwana njengoba sikhuluma balalele ukuthi awusiyabona ukuthi ngoba nabasanda kuqeda manje izikole mhlambe sebeke bafunda ngakho lokho ukuthi kufanele ngabe kwenza ukuthi nokuthi kodwa ingenxa ukuthi abanayo indawo yokusebenzela mhlambe ezinye izinto kufanele sibhekele zomthiya njengezwe njengeningizimu Afrika ukuthi kwenzeke kanjani ngoba nazi izimo nezifo zikhona bakhona odokotela abanye sebekwazi ukuthi lento bangayixazulula kanjani kodwa kufanele ukuthi ugiye esihosheni asikho isigcawu la ugiyela khona hayi
kulungile lokho FM sivumele silivale lapho uDaba Mthusi kuthola kanjani for more information ngabathi sifuna ukusiza esilalele enambeni yocingo yethu yetholakala ethi 0677893082 nasekulenza ukuxhumana TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, TV siyabonga.